Ngiyanibingelela bantu base-South Africa. Ngiwulindiwe ngowakwaMyeni e-Utrecht phakathi kwe-Vryheid neNyucasela. Nginengane ewusinegugu Ntobeko wakaMyeni ebifundela ubudokotela ePhilippines e-Asia. Ngebhadi-ke ngonyaka wayo wokugcina kulo nyaka ivele yashona ngoMsombuluko ngomhlaka 10 kuJulayi. Ishone kungazeleleke ibiyogibela izobuya ize ekhaya, kodwa-ke yaficwa ukufa yashona e-airport. Ngakho-ke ngisenkingeni yokuthi ngifuna umzimba wakhe ubuye uze ekhaya, ngikwazi ukumbeka nami ngesizotha, kodwa akwenzeki. I-ambassador yase-South Africa ese-Philippines ayikwazanga ukungisiza, ithe ingangisiza kuphela ngolwazi lokuthi uma ngifuna ukumbuyisa kungaba malini, ngaphezu kwa-2 million. Uma ngifuna ukumshisa kungaba malini, u-70 Ks, u-70 Ks nawo u-2 million nento. Wathi uma ngifuna ukuyomngcwaba phesheya ngaya komngcwaba. So izinto lezo engithi angizisho abantu basemzansi bangisize ukuthi umntanami abuye, ngibone nje ithambo la ngilibeke khona. Ngizamile ukuya komasipala ngahluleka, ngazama nakwabanye ngahluleka. Ngigcine-ke ngithi ngoba phesheya bathi kudula kakhulu kangaka, ngase ngithi angiye ecebo lethu funerals ngoba kuthiwa kunebhanoyi, nangempela ngalifica ibhanoyi lapha. Bathe-ke imali yabo yokuhamba balanda umzimba u-216,000 behamba beyomlanda babuye. Ngibone ngathi ngcono-ke kunala mamiliyoni ashiwoyo uma bezomletha abaphesheya ePhilippines. Ngiyacela nje bantakwethu nifake isandla ningisize, wonke ophumelelayo nje afake isandla ningisize, ngihlanganise lo 216,000 bakwazi ukumlanda, ngoba bathe ngeke bakwazi ukumlanda ingaphelele le mali okukhokhwa. Ngiyafisa ngoba nangale njengoba ehleli lapha isidumbu sakhe siyabiza usuku nosuku, sibiza u-1,695 usuku nosuku. Okusho ukuthi le mali iyakhuphuka zonke ley'nsuku azoyihlala lapha. Ngisalinde ukuqeda lesikweletu sika-216,000 wasecebo lethu ukuze bahambe bamlande. Ngiyacela kakhulu kakhulu kakhulu. Umntwana lo obeseshilo wathi mama sengiyaqeda, sengizosiza abantu basemzansi ngokuthi ngibalaphe njengodokotela wengqondo. Kuhlulekile kumntanami ngenxa yokufa okumzumile. Uhambe la ethi nje mama ngiyagraduate ngo-August ngiyabuya sengizosebenza. Kubuhlungu, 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 kubuhlungu. Sinomndeni asazi ukuthi sithathani sihlanganisa nani, kodwa-ke siyanethemba mzansi. Sinibonile nigalela kwagaleleka, basizakala abantu. Siyabonga kakhulu.